Kunomlisa Mumbe oseputshuze indaba ezithi Inkosi Yamagcokama uSicebu Dlamini uzokhipha ingoma ethi Umbayi Mbayi. Lo mlisa uthe mayifika nalezi ndaba abanye bamfakazela bathi impela bebeyilindile lento ukuthi Inkosi Yamagcokama izoyenza kwazise phela uSicebu akayibheki ingoma esuke ihit ngaleso sikhathi uvela ayithathe ayifudumeze bese yayikhipha. Awu shwele Inkosi Yamagcokama lena uJesu kaSjava gezile uSicebu umfana lephandle emsinga uyeza uzokhipha ingoma ezodla abantu shwele sakhona sithi umbayi mbayi awuzangiza uthenga lo mbayi mbayi dale awumina ngitobole indaba awungisho indaba zangakene dalo awungisho khona uzongibona ngizothenga lo mbayi mbayi dale isihambile uzomuzwa.